Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosi Onke TV. Mawusemusha kule channel la ekhaya, sicela uphinde usubscribe, ulike, ushare. Umkhulu lo. Makhosi amakhulu, ngiyabonga ukuba nani. Ngani zedlozi. Ngaphambi mamosha isikhathi. Ngizokhuluma namhlanje ngetopic ezothi ukuhluka kancane. Umelaphi ufika kubekela ukhamba noma kubekela amagobongo. Makubekela amagobongo, ufika beke Mndiki, Mndawe, Amanono ISITHUNYWA. Umelaphi lo lapha ngendlela yakubo. Mina sikwenzi lokho ekhaya. Angiqhubeke. Maye kubekela le mpande lezi noma lo khamba lo fona noma lamagobongo ufona. Maye kubekela wona. Okay, akubekele. Ukhamba lomndawo libole same time. Ukhamba lwamanono libole same time. Ukhamba lethunya libole same time. Kusala Mndiki. Lubulelani lolu ukhamba. Noma la amanye amagobongo abolelani. Okay. Mawuze la ekhaya. Angikaze mina ngifundise lokho ukuthi beke Mndiki, Mndawo, Amanono ISITHUNYWA. Ngoba abelaphi sonke la sabelaphi siyayithanda le routine. I-routine ayisasebenzi. Abantu abadala bayidingi. Niyangizwa. I-routine ayisadingeki. Mawumelaphi cela phela emakhosini akini ubuchule nokujula ukuthi abantu abadala bangisiza kanjani ngenye indlela. Ngoba lento ye-routine ibulala idlozi. Ngale sikhathi umuntu umbele ukuhamba lo ufole zamagobongo. La amanye abolelani pho. Wayonakala vele lishe libole liphele same time, linuke same time. Yini enza lokho? Siyabelaphi. Sife silaphe ngeroutine. Manje usuthatha imali yengane. Masuthatha imali yengane, le ngane le usuyibekele lezi amagobongo akho lawo 4 ohlezi wabeka wonke umuntu. Ukukhumbula ukuthi nazi izandla ayilingani, ayifani futhi. Okay, nemoya yethu ngeke ifane. Musukwenza ngeroutine. Cela phela emakhosini akini ingako ngihlezi ngisho ukuthi kuma umelaphi it's a different story. It's very deep. Mawuya lapha ya emavidweni ngichazile uba umelaphi kunzima kangakanani. Mawumelaphi kunzima kanzethongo. Labantu noma labelaphi noma thina ogobela sinibela izimpande ezingezinhle. Okay, ezingahambelani nabantu abadala. Ukhumbule ukuthi njoba kwalahleka le yanto le emandulo ukuthi ingane izolashwa kanjani okambe. Ingane waphela igobongo kwinto yasekhaya le ukuhamba lasekhaya. Kwangasinje into ophumela ngaphandle uyekabuye kumelaphi. Kwakenzeka kanjalo. Ngenxa ukuthi kwalahleka le information noma nolwazi. Mase sihambe sicocoma. Okay. Mawunamakhosi, ngiyakutshela namhlanje. Mawunamakhosi, ungibethwe amakhosi. Uya kumelaphi yokulapha, akubekele Mndiki, Mndawo, Amanono nethunya kubele u4. Angeke kuze kwenzeke. Ngeke kwenzeke. It's either lo melaphi uzohlehla kuyena, it's either nizoxabana masinya ngokusheshsha nomelaphi, noma nazi impande zizobola same time noma amagobongo azobola same time azokonakala. Omunye ezothi ayi lo muntu angimuzwa kahle angimdingi nje. Esekubekelile ini amagobongo. Unamakhosi lapho. Lawo bantu kufanele bazenzele. Okay. Kuphela nje into ezokwenzeka njengoba ngichazile lapha. Umelaphi ngoba uyingane wena engathi iyinkosi noma umbethwa amakhosi. Okay. Umntwana noma ugobela noma lo ozobe kusiza noma lo mthandazi. Lo mthandazi lo uzobe sekusiza phela. Ekusiza ekutheni kena uthola ukhambo olulungele amakhosi. Kunokhamba lamakhosi, amakhosi almost wonke, not almost wonke, amakhosi nje wonke la ubekela khona ukhamba labo. Asisebenzi ngeroutine. Mawuza la ekhaya siyakubhekela ukuthi ugulaphi nedlozi lakho ikuphi onikhubazile. Niwela kanjani ngoba kufanele sibheke zonke le data uziwelela kanjani ngaphesheya. Niyangizwa. Awukwazi ukulapha ngeroutine, akusenziwa kanjalo. Okay, mawusenze njalo kumelaphi kulungile. Usho ukuthi ufundiswe ekhaya lokho uqhubeka nako-ke. Kodwa inkinga manje kulimala iy'ngane. Nani nihambe niphesheya, nihamba kakhulu. Niyagijima kakhulu abelaphi. Angisho ku-wrong, angisho lozani kumina. Futhi noma ngingeza ababili kumina kulabantu bonke abala emhlabeni it's okay. As long as isandla simhlophe sami,
as long ingane ngizoyineza ukuhamba kuyilona lona. Okay, mangazi angazi ingane ngiyayijikisa, mangazi ukuthi simanje nesimo sakhe ngcono ijike lo ngane kunokuthi ngiyikhubaze. Okay, that's me. Alright, so moya kumelaphi, bhekisisa phela uqaphele konke. Okay, bengizonitshela nje ngale nto le, into enxenthi Nkosi yami bhekisisani phela nani fanele nibe nitshela into eyodwa njalo, anifuni ukulalela. Akwazi umelaphi kumele sekuqale sekube le magobongo for ukubulele ngoba uthola amakhosi nje ayikho noyedwa odinga leyo magobongo kubani bakhe abasegazini lakho, abekho noyedwa wadingayo. Wo-4 laba abanandaba. Ukukhumbula ukuthi abaluzi laba, ukukhumbula ukuthi namakhosi awancengi, awuyifundi ebheli. Bengizonitshela lokho ukuthi lokho kuza no-4 namagobongo ngo-4 ayilimaza lezi ngane belaphi. Qhubeka kulaphe ngendlela yakho ngoba vele phela your heart is orientated in money. All you want is money. Okay, ngiyayithanda nami imali njengoba ngiphila emhlabeni, ngifuni ukuyithola endaweni engekho right. Angiyithole ngijabule, angive ngilala ubuthongo obuhle njengoba mina njengami nje iy'ngane mangiyinikeza iy'mpande noma ngizenze ngiyimisele amakhamba. Iy'ngane semthamo first day nje mina kudinga ukuthi uZulu kanjani first day, kodwa akusuko lokho ukuthi amandla ami, ngamandla abantu abadala ukuthi ingane mayishaya ukhamba lomkhulu luphume ezandleni zami. Ingane ithe mkhulu uthe nje ungakalishaya ngisho ushaya ngisalibekile, bathi bona bafuna ukuphuza ngoba noma ngabona kuphakama iy'gwebu laphana ukuthi bathi sebe-ready bafuna ukuphuza. Angisho ngoba kuphakama iy'gwebu kodwa ngizama ukukhombisa ukuthi iy'ngane zami engizilaphayo zonke amakhosazi ayakhuluma, asho ukuthi hey umkhulu usize kanje. Ngiyangizwa, akekho noyedwa ocomplain-ile noma ngifake iy'mpande ey'shodayo bafike bathi hey ushodisile lapha kodwa sesilungisile, qhubeka uhambe. Kodwa ngale ingane ayikhubazekanga, kushodile ayikhubazekanga, kuthiwa awusifakile thina wendodana, aqhubeke kuhambe ubhekisise next time. Azange ngimnike ukhambo olu-wrong. Abe lapha abacabanga ukuthi mhlambe ngizonika umuntu ikhambo olu-wrong, into engekho, amamfunge lawo, ayikho into enjalo emsamo. Ngoba ukhumbule ngalesi sikhathi usiza ingane akusebenzi wena, kusuke kusebenza iy'dlozi nethongo. Yingakho ngibeke ezandleni zabo. Okay, umkhulu akanamandla, ngibeka nje ezandleni zethonga, ibona abenza iy'nkulumo balapha ingane leyo usuke emsamo wasekhaya. Ngizonitshela lokho nje ukuthi gadani umuntu uma esekubekela amagobongo ngo-4 la ngiwabalile, gada lapho. Okay, uma ubona lezo mpawu lezi bese uhlehla ngoba kukuhle lapho uzolimala bese ungayikutholi indlela yokujika. Amakhosi musuwafaka kula magobongo lawa ngoba alungile. Uzothiwa amagobongo a-wrong, amagobongo aqhamuka esandleni esimnyama. Akufuneki lokho, amakhosi lawa ahlonipheni. Okay, makhosi siyabonga. Ngizophinde ngilethe amanye amavidiyo. Ngiyabonga, ngicela ukuma lapho ngamanje.